Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguvusi Mavusana kwi-channel umkhanya kude TV. Inkulu indaba ke laphana wengane zakwethu igcokama elisha seliveze uhlobo lamajakhethi olusha laphana wengane zakwethu olungakaphumi ezitolo. Ubike ukuthi lizophuma maqala ubusika ke laphana wengane zakwethu. Ugijime wayaposta ke laphana einkundleni zokuxhumana washo ukuthi ngisemsebenzini lana ngiyasebenza, abanye bashuka insango. Wayesesho ukuthi lolu hlobo lamajakhethi amasha alukabibikho ezitolo, luzotholakala ngobusika ke laphana wengane zakwethu ngekhathi zamakhaza. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba mawuwe wabona lamajakhethi kaMthandeni awakhangisayo ke laphana wengane zakwethu. Ake sidibane laphana kwi-comment section yizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Bawumusha ngiyacela wenze okulungile, subscribe cinza nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo entsha.